uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, umfeli wethu. Ngiyalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Simnikeza udumo-ke ngokusigcina wasilondoloza salibona usuku lwanamhlanje. Isimangaliso lesi uNkulunkulu wethu uyasithanda. Usithanda ngendlela engachazeki. Ngiyadabuka kakhulu ngalabo abangaboni ukuthi uNkulunkulu uyabathanda. Laba abangaboni bebebazi ukuthi wathumela indodana yothando lwakhe, inkosi yethu uJesu Kristu yasifela esiphambanweni. Ngiyabadabukela abangaboni ukuthi emva kokuhamba kwenkosi yethu uJesu wasilethela isethembiso esingumoya ongcwele, uqobo lwakhe. Athi mayihlezi kithi umoya ongcwele, lithi izwi lenkosi uBaba kanye nendodana bahlezi kithi ngomoya ongcwele. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sivule amehlo. Kwangathi uNkulunkulu angasenza siqonde imibhalo, ngoba kusemqoka ukuyiqonda imibhalo. Ngoba ngaphandle kwemibhalo asilutho. Lifunde iBhayibheli, lijwayele iBhayibheli, lingukuphila izwi likaNkulunkulu. Athi umpostoli uPetro embulelo uNkulunkulu, Nkosi, singayaphi uma sisuka kuwe? Ngoba onke amazwi okuphila akuwe na. Ngempela singayaphi bazalwane? Asinayo indawo esingaya kuyona. Asikwazi ukuphila ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Asikwazi ukuphila ngaphandle kweBhayibheli. Yilona elisiphilisayo, ilona elisipha amandla, ngoba liyizwi likaNkulunkulu. Athi uJesu mayitshela uSathane bebuye ekulingweni, kade ezile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40. Uthi uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu guqula lawo matshe wenze isinkwa udle. Uthi uJesu, kulotshiwe ukuthi umuntu akayophila ngesinkwa sodwa, kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu uyakwazi ukuphila ngamazwi kuphela nje. Ayi, ake siguqe sikhuleke. Baba uNkulunkulu wethu nomusa, dwala phakade, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyabonga uthando sithanda ngalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, liyababazeka kakhulu sikulo mkhosi, usuku lokugcina. Siyabonga Nkosi ukusithanda kwakho kungelinganiswe nalutho. Usilondile emaphasikeni ethu, ngoba ilokho esikubongayo kade sikhuleka sicela. Usilondile, siza kuwena sithi siyabonga. Kube ngathi akwanele ukusho ngomlomo, kube ngathi ngenkambo yethu singabonga ilona loyo akuphilele. Angaphileli uSathane. USathane akadalanga muntu. Isihogo sidalela uSathane nengilosi zakhe. Kodwa khona laba akabayengayo uSathane ukuba bagcine bengena esihogweni. Sisize uNkulunkulu wethu, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho ngempilo zethu. Ushilo usahamba emhlabeni Nkosi Jesu, wathi mawusebenze wena umsebenzi wokuthumile ukusesemini, ngoba kuyeza ukuhlwa lapho ungeyusebenza muntu. Wathi Nkosi usesezweni ngokukhanya kwezwe. Wawusushintsha lokhu ukukhanya usuhambile wakubeka kuthini. Wathi singukukhanya kwezwe, umuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwetafula. Sisize Nkosi ukuba sikhanye. Sisize Nkosi ukuba sibheke kuwe phezulu, njengoba ushilo kumaHubo 34, ngicabanga ukuthi uverse 5. Wathi babheka kuwe phezulu bakhanye. Sisize Nkosi sibheke kuwe ukuze sikhanye, sibe ukukhanya kwezwe, ngoba ngeke silikhanye isizwe singabhekile kuwena. Ngeke silikhanye isizwe sinake iminako yezwe, kube ezweni kumnyama. Siyazi ukuthi masibheke kuwe ubuso bethu abusoze bajabha. Siyabonga Nkosi isethembiso esimnandi kangaka. Ziningi izethembiso encwadini yakhe engcwele, zonke zinguyebo ngawe, zingu-amen. Zingezethu kanye nabantwana bethu nabazukulu bethu, kodwa kumuntu nomuntu ukuthi azithathele.
Siyabonga busisa lenkonzo ngoJesu Kristu inkosi yethu, siyacela uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, simnikeza udumo ngosuku asipha lona oluhle kangaka. Ngiyacela-ke sizweni lethu losuku, sisosukwini lokugcina namhlanje emkhosini. Abantu abaningi bayadideka, soze sidle kusasa ekuseni ngomgqibelo, ngithi umhla ka-22 uma kuwukuthi izinsuku ngizibala kahle. Sofunda-ke abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi, kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha, vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 sagcina ku verse 22. Izolo-ke besikade siqhubeka sibuka amahubo 103 laphaya uverse 2. Angiqala ukufunda kuverse 1. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Sikhulumile-ke kakhulu ngoverse 1. Uverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Masingakhohlwa, umuntu uyakhohlwa ngenxa yokuba senyameni, siyakhohlwa. Ingakho uJesu mayehamba ethi uzosithumelela umoya ongcwele, uma esefikile uzosifundisa konke, aphinde asikhumbuze lokhu yena akukhulumile, ngoba siyakhohlwa. Nkosi yami, siyakhohlwa. uNkulunkulu akasize singakhohlwa. Singabazalwana ababi abakhohlwayo, kanti akufanele sikhohlwe. uJohn 14 lo bengucaphuna uverse 26 uthi, kepha umduduzi, umoya ongcwele, uBaba yakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke. Siyafunda bangcwele ekhaya lezwi. Ozizwayo ukuthi uyafunda uvumelana nami, isimanga esikhulu ukuthi nami ngiyafunda, ungacabanga ukuthi mina ngifunde, ngoba ngakafinyelele ekulazini iqiniso. Athi umpostoli Phawuli, ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela kokungaphambili, ngiyawutuba umzimba wami, kuba kanye kumbe ngingakubamba indokho engabanjelwa khona, okungukuvuka kwabafileyo. Ngamanye amagama akekho sefinyelele. Siyayituba imizimba yethu ngoba inyama negazi akunakulidla ifa lokuphila okuphakade. Tuba umzimba wakho, wenze isigqila, utuba umzimba wakho, uzelulele kokungaphambili, ukhohlwe okungasemuva, ukhohlwe izona usoyivumile. Wasubhale phansi wathola idate, khohlwe lezi zono uyoze uzibone ngelanga usuzifunda sithandaza. Zelulele kokuphambili, jonge emgomeni, kukho ukubizwa okukhulu kwaphezulu. Sibizwe uNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Masingabheki emuva, masizibaleni-ke izibusiso. Umoya ongcwele uyasifundisa, abe sesikhumbuza konke iNkosi uJesu yakukhulumayo. Ngaphandle kamoya ongcwele asilutho. Uthi kuverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sike sayithinta-ke imisebenzi yomusa
kulezi insuku ezimbili ezidlulile sasesiya ecilongweni levangeli. Ngizophinde ngichaze uNkulunkulu wathi kimi ebandleni asicule ngecilongo levangeli. So i-hymn book yethu icilongo levangeli. Wathi icilongo levangeli liyizwi lakhe. Amaculo asecilongweni levangeli asezwini ayizwi lakhe. So kuhubo uxolise ngajwayela amahubo. Iculo 118 sizobheka-ke kuvesi 2. Kuba uvesi 1 simbonile. Mhlawumbe ngiqale ngifunde. Mhla ukhathazeke emhlabeni la uvesi 1 loyo. Udiniwe ephelile amandla balibusiso aziningi na ubonga inkosi ngazo ngasoli. Verse 2. Uthwesiwe umthwalo osindayo na? Siyasinda isiphambano sakho. Balizibusiso zakho qina khona wobalula umthwalo wakho. Bazalwane, uma ufika la uzwe sengathi umthwalo yakho uyasinda. Uzwe sengathi ukukholwa kuyasinda. Uzwe inhlupheko zikusinde ekukholweni kwakho. Lithi iculo balibusiso zakho khona uzobalula umthwalo. Yihubo esilifundayo 103 verse 2. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Ngoba imisebenzi yomusa yenza uphikelele. Lithi izwi phikelelani ukungena ngesango elincane. Phikelelani bazalwane, kuyaphikelelwa. Akuhanjwa nje, kuyaphikelelwa. Indlela ezulwini ayilula. Indlela ezulwini inenhlupheko. Izenzo 14 verse 22. Ngazi noma izenzo 22 verse 14 kodwa kuthi angithi u14:22. Lithi izwi lenkosi bakhuthaza abafundi bebatshela ukuthi bazongena ezulwini ngenhlupheko. Yebo, u14 izenzo 14 verse 22 baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Mntakaba bayime ekukholweni, qine ekukholweni. Ekukholweni akulula. Ekukholweni kunenhlupheko. Sibala izibusiso. Ngaphandle kokubala isibusiso ngeke kukusize. Ithi-ke uverse 2 wecilongo 118. Uthwesiwe umthwalo osindayo na? Siyasinda isiphambano sakho na? Bala izibusiso zakho qina khona ubalula umthwalo wakho. Uthi uJesu umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidela athabathe isiphambano sakhe. Luka 9 verse 23. Athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ngilandele. Verse 24. Kukuba yilo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha ulahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Udele ukuphila kwakho. Udele ubumnandi bezwe. Udele ukungcebeleka. Udele ukuzidumisa. Udele ukubhenga. Lahlekelwa ukuphila kwakho ngenxa kaJesu uyakukusindisa. Athi ngoba kuyokumsizana umuntu umezuzile izwe lonke kodwa yena uqoba lahlekelwe alahleke nokuba limale na? Kuzokusizana. Siyababona abadla amazambane opondo. Siyababona banamathenda angasukumi phansi kodwa bagwazile ukuze bawathole. Abanye bagwaze ngemizimba yabo. Abanye bagwaze ngemali. Bese berobha umsebenzi ngoba imali ayisekho. Unecala elingakanani? Uthola ithenda ngendlela engafanele. Awusawenzisisi umsebenzi. Lithi izwi lenkosi kwabaseKolose ngicabanga ukuthi chapter 3. Uma wenza umsebenzi enza sengathi wenzela inkosi qha abantu. Yini wena urobha umsebenzi onikezwe uhulumeni? Imali ayikho ngoba bayidlile udizile ngayo. Kuzokusizana ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ngokuphila kwakho na? Kukuba yilona loyo nezinhloni ngami nangamazwi ami ngaye lo indodana yomuntu yakuba nezinhloni laphiza ngenkazimulo yayo nekayise nezingilosi ezingcwele. Athi uJesu kepha nginitshela isiminyo ukuthi bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu. Siyasinda yini isiphambano?
zidele imihla ngemihla, usithabathe siphambane. Uthi verse 3, nxa ubona abanye benemfuyo, bheka imfuyo yakho ephezulu, balibusiso, yeka zindle, ifa ligcinelwe wena ekhaya. Ngoba kuyenzeka ubona abanye benemfuyo, kuyenzeka asikhathi sezidlulile, ngokuvuma kwenkosi ngizoqhubeka lapho, ukuboneni abanye benemfuyo bese uyalimala, uhale, ufise, kanti ufise isono. Bangcwele, uNkulunkulu akasisize, balibusiso zakho. Ukhumbule imisebenzi yakhe yonke emihle yomusa. Ikhumbule mntakababa, umbonge uNkulunkulu. Sisemkhosini wokubonga. Ake sikhuleke. Baba, egameni likaJesu siyabonga uthando sithande ngalo kuJesu Kristu ophilayo. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.